Senibikelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Lolu uhlelo izwi lenkosi lapho sishumayela, sifundisa, siphinde sihlola imibhalo njengokusho kwenkosi yethu uJesu Kristu ukuthi masihlole imibhalo ngokuba kuyo sithi sinokuphila okuphakade. Namanje ke siphezulu kwawo umsebenzi unyaka omusha esuqalayo 2023, injumayelo yokuqala enyakeni. Sibonga umusa kaNkulunkulu ngamandla akhe ukuthi asinike isikhathi sokuthi sikwazi ukuqhubeka sishumayela ivangeli, sinxusa, sidoba abantu kuba beze kuJesu baphenduke ezonweni zabo. Silokho sithule bona ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu ongenamphelekezeli, ongenamkhapheli, ongenambonisi, ozakhele konke ngamandla akhe. Konke kusezandleni zakhe, ungumqali nomphelelisi walencwadi esiphilayo. Noma ngabe uyakholwa noma ngabe ukholwa, impilo yakho isezandleni zakhe. Uma ungafuni ukuvuma ukuthi yena uyinkosi nomsindisi, egcineni uzobhekana naye, and kuyoba buhlungu ukubhekana naye ungazange umazi ngezwi lakhe, ukuba iyona ndlela kuphela esinayo yokuthi siye kuye, izwi lakhe. Namanje ke siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe asinike wona. Sizovula ngomkhuleko ngaphambi kokuba siqhubeke nohlelo. Baba uNkulunkulu namandla, siza kuwe egameni likaJesu Kristu. Sithi uNkulunkulu namandla, sicela ukuqonda, sicela uvule inhliziyo zethu ukuba zamukele izwi. Kube nguwe moya engcwele okhulumayo, singahambi ngokuhlakanipha kwenyama, ngokuba inyama ayinanzuzo, kepha sifuna ukamoya ngokuba kukho khona ukukhanya nokuphila okuphakade. Namanje moya engcwele sithi-ke sinika amandla, usinike ukuqonda, usinike ulwazi lwakho nokuhlakanipha kwakho uNkulunkulu, ukuze sikwazi ukuthi senze lokho okufanele sikwenze ngentando yakho. Ukhulume wena uNkulunkulu, ungakhulumi inyama. Namanje ke uNkulunkulu sithi abalizwayo izwi lakho malithinta inhliziyo, abantu baphenduke ezonweni zabo, beze babhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelwa kwezono zabo. Sithi ke uNkulunkulu sibopha yonke imimoya edukisayo nemimoya ephazamisayo njengamanje egameni likaJesu Kristu, ukuba uNkulunkulu size wena kuphela, singezwa lutho kuyo. Siyabonga uNkulunkulu namandla ukuthi senzelele umusa. Sithi qhubeka uNkulunkulu, wenze intando yakho empilweni zethu, nathi sizithobe phansi kwakho. Lapho khona siphazamiseka, sizinikele kuwe uNkulunkulu, sithandaze, sicele into ethelele ngoba uNkulunkulu sizona. Uma ukuthi sonile uNkulunkulu, silwele ukuthi singasaphinde senze lezo lesizenzile ezingafunakali phambi kwamehlo akho, ngoba uNkulunkulu umusa ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, sizoqala sishiye imininingwane kulabo abafuna ukuxhumana nathi mayelana nombhapatiso noma ukubuza imibuzo ephathelene neBhayibheli, noma ufuna ukuthi uthule ubufakazi bakho, so share inamba ne-email address. Inamba ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda futhi 066 566 9245. Kanti email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngiphinde futhi nayo email address ithi ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Nakhona ka-YouTube siyatholakala uma ufuna ukubuka ezinye izijumayelo nokuthi ulandele ezinye izimfundiso esike sezazifundisa ngazo ezikhona ka-YouTube. Uzohamba khona uyobheka uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ngiphinde futhi ngikubizele uzothi izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho ke uzobe sowukwazi ukuthi uthole zonke izimfundiso nenjumayelo. Usubscribe mase futhi ke ushareisha ipage makukhona ongathanda ukuthi beze leli izwi leli. Emva kwalokho uzobe ucindezela i-notification button ukuze njalo uma siposta izijumayelo ukwazi ukuthola imininingwane ne-notification ukuze uzokwazi ukuthi ulandelile njalo emfundisweni. Hayi ke bazalwane, sobonga umusa kaNkulunkulu kukho konke, ukuba ngalesikhathi kungamandla akhe ukuba sithole lesikhathi sokuthi sikwazi ukuthola ukuphila. Abaningi abasitholanga lesikhathi bafile befe bengamazwi uNkulunkulu, njengamanje indaba yabo ikhulunywa esihogweni.
labo abafe bemazi basemseni ngokuba bona balele bazolinda isikhathi sokuthi uNkulunkulu abuye azoqoqa ibandla lakhe bese bevuswa bonke abantu. Ngakho ke njengamanje sikusona lesigaba lapho singazi ukuthi inkosi uJesu izobuya nini, kodwa njengoba izwe lonakala liqhubeka khombisa kona ukuthi isiprofetho seBhayibheli siyagcwaliseka. Sithi ke uNkulunkulu makenze intando yakhe kubo bonke labo abanesifiso sokuthi bathole ivangeli nokuphenduka ezonweni zabo, balithole ivangeli eliphilileyo. Simbonge uNkulunkulu ngamandla akhe nangezibonakaliso zakhe azenzile. Ngifuna ukubheka ngijima lapha kwincwadi yase-Efesu sahluko 3 noma sahluko 2. Ngizoqala lapha ya kuverse 7 noma ngizoqala kuverse 8. Ithi ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa, nalokhu akuveli kini, kuyisipho sikaNkulunkulu. Akuveli ngemisebenzi ukuze kungabikho ozibongayo, ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu, sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu ukuba sihambe kuyo. Ngakho ke akukho ngomsebenzi womuntu ukusindiswa, kepha kungamandla kaNkulunkulu kuJesu Kristu, ukuze kungekho umuntu ozoziphakamisa azibone sengathi utho, ngokuba lensindiso ivela ngopheleleyo ongcwele onguJesu, ayiveli ngomuntu oyisoni. Umuntu oyisoni umsebenzi wakhe ukuthi ashintshe indlela yokwenza eze kuKristu, aphenduke ezolweni zakhe. Uma sowuphendukile, uma sowuphila impilo yobungcwele, awunako uziphakamisa uzibone sengathi ungcono kunalabo abaphila esonweni, ngoba nakho wena sowuphumile esonweni. Kungukuthi wena uqhubeke ufune ukukhona kukaNkulunkulu, uphile ngezwi lakhe, uzila ukudla, uyakhuleka, ufunda izwi lakhe, ulandela izimfundiso eziphilileyo. Ingakho ke sinalolu hlelo ukuze senze ngakho konke siqinisekise ukuba bonke abantu bayakuthola ukudla okufaneleyo komphefumulo, ngokuba lonto esishumayelayo akuyona into enyama, akuyona into ejabulisa inyama yakho, yinto esokolisa inyama yakho ukuba inyama yakho ife ngemisebenzi yayo yokungcola. Bese ke kuvuselelwa isidalwa esisha esingaphakathi kuwe, umoya kaNkulunkulu awuphefumulela kuwena. Iwona lo olambile, uyafa isomiso ngokuba yini? Anilitholi ivangeli eliphilileyo, nihamba niyalandela amabandla angenayo imfundiso ephilileyo. Bese niphuma ningena emasontweni nezono zenu. Ngakho ke njengoba sinalo hlelo akulona ibandla lami, and futhi angishumayeleli ukuthi ngithole udumo. Ngenza umsebenzi owawenziwa uJesu, umsebenzi owenziwa abapostoli nabo bonke abashumayela ivangeli nabaprofeti, babekhuluma izwi ukuthi abantu mabaphenduke ezonweni zabo. Ngakho ke ayikho ngami lentshumayelo. Ungathi muzwa lelizwi mase ubheka mina, vula iBhayibheli lakho ubheke lona. Ingakho masishumayela sithi ke woza neBhayibheli lakho, ungezi nendlebe yakho kuphela ngokuba uzokhohlwa bese uphindele esonweni, kanti uma uneBhayibheli uzokwazi ukuthi uhambe uliqhale sihambe nawe, ukuze uzokwazi ukuthi wena ugcine uhleli emfundisweni ephilileyo. So uma ethi uPaul noma uMpostoli Paul kuverse 8, ngizoqala lapha kuverse 4 nakhona ithi, kepha
uNkulunkulu ecelile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo. Sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu. Kungomusa nisindisiwe, wasivusa kanye naye, wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kaKristu uJesu, kuze kuthi ezikhathini ezizayo abonakalise ingcebo enkulu yomusa wakhe ngobubele kithina kuKristu Jesu. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa, nalokhu akuveli kini, kuyisipho sikaNkulunkulu, akuveli ngemisebenzi, ukuze kungabikho ozibongayo. Khona abantu abafuna ukuthi bona bazibone sengazi ukuthi bawutho. Kepha-ke ngokuba akukhona ngemisebenzi yabo ukusindiswa kwethu, njengoba ngishumayela uma usindiswa angitholi lutho, ngokuba ngisebenzeli ukuthi ngizuze lemhlabeni, angizuzi lutho. Uma ngishumayela izwi likuhlabe elizweni uphenduka, wena uyazuzwa izwi likaNkulunkulu ekuyilona elikuphendulayo ubuyele kwakuye. Ingakho uJesu lapha kwincwadi kaJohane sahluko 12 verse 47 uthi uJesu, uma umuntu ezwa amazwi ami engawalondi, lowo angimahluleli mina, ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe, kepha ukuba ngisindise izwe. Ongalayo engawamukeli amazwi ami unomahlulelayo. Izwi engalikhulumayo yilona eliyakwahlulela ngosuku lokugcina, ngokuba mina angikhulumanga ngokwami, kodwa uBaba ongithumileyo uyena onginike umyalo wokuba ngiza kuthini, ngikhulumeni. Ngiyazi ukuthi umyalo wakhe ungukuphila okuphakade. Ngakho-ke lokho engikukhulumayo ngikukhuluma njengalokho uBaba engitshela khona. Lamazwi engiwashumayelayo amazwi akhulunywe uJesu, angizikhulumeli mina. Uma wena ucasulwa ukuthi mina ngikhuluma amazwi kaJesu, ingokuba wena ukuphila kukho wena, uNkulunkulu akaphili kwena. Uyaziphilela nje uxolo kancane wezalwane. Ingokuba wena awuziphileli, ubuswa uSathane, uJesu akekho kuwena. Ingakho-ke uzocasulwa izwi leli engilishumayelayo, ngokuba yini wena uJesu awumazi. Akekho umuntu owazi uJesu ocasulwa ivangeli lokuphila elithi woze kuphendukeni. Bonke abapostoli nabaprofethi naye uJesu uqobo lwakhe ukhuluma ngokuthi abantu kufanele baphenduke. So ivangeli lokuphenduka yilona leli litshelayo ukuthi wena noma kuthiwa uya esontweni, uyaziyela nje esontweni uphathe iBhayibheli, kepha uma ungayenzi intando yakhe njengoba esho lapha ethi-ke, uma umuntu ezwa amazwi ami engawalondi, lowo angimahluleli mina. Kepha yizwi engalikhulumayo ilona elizowahlulela egcineni. Izwi ilona elimbewu ekumele lize kuwena enhlizweni yakho. Inhliziyo yakho uma inhlabathi evundile, izwi kaNkulunkulu lifike lingene njengembewu, mase-ke likhiphe izithelo. Uma likhipha izithelo kusho ukuthi-ke uma wena uyisifebe noma uyisidakwa noma uyisitabane noma uyisiphingi, uma sekufika izwi kaNkulunkulu liza kuwena enhlizweni yakho, lifike lingene enhlabathini evundile, indaba iqala enhliziyweni, njengokuba uJesu esho ethi akuyona into engena emlomeni ebulalayo,
noma engcolisayo, kepha izinto ezingaphakathi kumuntu, imicabango nemidlinzo nokonakala konke ongaphakathi. So uma izwi lifika likhuculula yonke leyo nsila, bese ke umuntu aqale avuseleleke ngendlela kaJesu Kristu. Umuntu uqala ukushintsha ngaphakathi ukuze ke mase kuvela ngaphandle kuvela izithelo. Njengoba noJesu ethi kuya kuvuka abaprofeti bamanga abayoza kunina begqoke isikhumba semvu kepha ngaphakathi bayizimpisi. Yebo, beza bebukeka sengathi ke balungile, beza nevangeli eliphilileyo, ba-acta noma bazenza sengathi bayakholwa indlela abaziphatha ngayo, kepha ngaphakathi banamacebo amabi ngevangeli. Ingakho ke kuvela izithelo zabo ngemisebenzi abayenzayo. Umuntu athi ufundisa ngoJesu, kepha uphethe iBhayibheli, ungumholi webandla, uyafeba, uyisitabane, uyaphinga, uyantshontsha, uyisigebengu, uyabulala, uqamba amanga, kepha uthi ushumela ngoKristu. Ubabona ngemisebenzi yabo. Akukho mlingo, imisebenzi abayenzayo abafakazelayo. Ukuba sekuvela izithelo ngaphakathi. Kanjalo noma ke uza izwi likwena, izwi lifika kuwena lizokuguqula ngaphakathi. Liqale ligeze ngaphakathi yonke lensila emicabango emibi nokudlinza okubi. Bese kuvela ngezenzo. Bese uzwa ngabo abantu sebekyala uthayini. Soqala ukushintsha manje. Yini indlela yokucabanga yakho seyishintshile, so umoya ithi incwadi yase Philip incwadi yase Philip sahluko from verse 5 ithi mawube kini lowo mqondo owawukhona nakuKristu uJesu. Uma izwi lifika kuwena, lifika lizokushintsha indlela oyiyona. Ngesikhathi wena usubona ubunqunu bakho nokungcola kwakho, wena sowushintshwa izwi, umqondo kaJesu usuyangena kuwena. Ngesikhathi ungena umqondo kaJesu kuwena, kancane kancane izwi liyageza, liyakuphuculula lensila yokungcola ngaphakathi kuwena. Inhliziyo yakho igezwe ngezwi. Ingakho bese uzibona ukuthi wena uyisoli, into yokuqala uyazisola ngakho konke okwenzile, bese ubuza ukuthi ngizokwenza njani. Bese umbhalo uthi ke phendukani. Bese uphenduka kusho ukuthi usuyafuna ukuphuma ekubini lokho okuphilayo noma kulokho okwenzayo. Emva kwalokho uzobe soqala sofuna indlela kaJesu, umqondo wakhe uzugcwalise kuwe. Uyobe sopaphathiswa ke egameni lakhe uJesu, ngokuba njengoba incwadi ithi ke mawube kuwe noma mawube kini lowo mqondo wawukhona nakuKristu Jesu, owathi lesimo sikaNkulunkulu, kepha akakuthathanga lokho njengento okufanele iphangwe noma kufanele kube into ayirobhe. Wazithoba, wangafuni ukuthi abe usaziwayo njengoba abafundisi bamanje bafuna ukuba usaziwayo. Wazithoba kwaze kwaba sekufeni kwasesiphambanweni, enza intando yezwi. Ingakho avuka ethuneni ngokuba watholakala eperfect emehlweni kaNkulunkulu. Wena ke uyisoni uphile esonweni. Jesu wafa engenaso isono.
wena ufebile waphuza wadaka wantshontsha noma uyaphuza uyabheka uyadaka uyafeba uyantshontsha uyaqamba amanga. So uJesu uzokukhipha kuloso sono. Uma ekukhipha lapho usunokwenzeka isimo sakho sishintshe, ingqondo yakho ibe yintsha. Mase yintsha ingqondo yakho kuse uphila umoya oyingcwele lo uJesu awuthembisa. Uyiwona usuzo zakwena manje uzobusa impilo yakho ngezwi. Awudingi izwasho. Izwi kuphela udingayo. So uma selikuphendulile izwi ithi incwadi yesibili eqala kaPetru sahluko 5 from verse 6 ithi ngalokho zithobeni ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Umelwe ukuthi uma wena sowuphendukile ezonweni zakho ungabe sowuzitshela ukuthi wena ungcono kunabantu abenza izo, awukho ngcono wena. Ngokuba soyazitshela wena sowungena umqondo ukuziphakamisa ngaphezulu kwabanye abantu. Umthetho kaNkulunkulu wakho konke ngizokufundela nakhona lapha kwincwadi yaJohane sahluko sokuqala from verse 7 ithi bathandekayo masithandane ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu nabo bonke abathandanayo bazelwe nguNkulunkulu bayamazi uNkulunkulu. Uma wena sowuphendukile awukho special wena. Angikho special mina. Ngumuntu ofana nabo bonke abantu kepha ingqondo yami isishintshile. Ngokuba angiseyena umngane nezwe, angisenzi izinto ebengizenza ngesikhathi ngisenyameni. Amanga angisafuni kwakhuluma. Untshontsha angifuni untshontsha. Ukufeba angifuni ukufeba. Ngikhishiwe kulozo zinto. Ukudakwa, ukubhema, zonke lezo zinto zikhishiwe kimi. Imicabango yalezo zinto ayisekho. Ukubuka umuntu wesifazane umkhanukela akusekho. Yini manje sekuphila bani uKristu kumina? Ingqondo yami isishintshiwe. Yangixaka abantu bayakholwa kepha benza zonke izinto ezenziwa abantu bezwe. Bapenda izinwele, baluka izinwele. Abantu besifazane bafaka amabhluwe. Bapenda umlomo basindisiwe. Abafana ababhizi ngapha bayabhema bayaphuza, bayantshontsha, bayafeba. Amantombazana akhipha izisu. Yini? Ingqondo yakhe ayishintshiwe. Ngomlomo uyakholwa yebo, kepha uthando lukaNkulunkulu alukho kwena. Ingakho bekukhona abantu ababonayo ukuthi unqaphe. Yini? Ngokuba uthando lukaNkulunkulu alukho kwena. So uma sowusindisiwe ke ithi incwadi Johane wokuqala sahluko 4 verse 7 bathandekayo masithandane ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu nabo bonke abathandanayo bazelwe nguNkulunkulu bayamazi uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu uluthando. Isihogo asakhiwelanga thina. Kepha ngenxa yokuthi sesithole umoya kaSathane nathi sesiyatholakala sesihogweni. Uthi umoya ingcwele lapha kwincwadi kaHezekiya sahluko 33 ngifuna ukukutshela nje into ebalekile okumele uyazi ukuthi akuyona intando kaNkulunkulu ukuthi abantu babhubhe. Ngizoqala phaya kuverse Hezekiah chapter 33 from verse
10 ithi wena ndodana yomuntu yisho kuyo yonke indlu yakwa-Israyeli uthi nisho kanje nithi impela iziphambeko zethu nezono zethu no ayikho lapho. Ngoqala verse 8 ithi noma verse 7 ithi wena ke ndodana yomuntu ngikubeke umlindi kuyo indlu yakwa-Israyeli yizwa izwi lomlomo wami ubaxwayise kuvela kimi lapho ngithi komubi muntu womubi uyakufa nokufa bese ungakhulumi ukuba uxwayise omubi ashiye indlela yakhe lowo muntu omubi uyakufa ngenxa yobubi bakhe kepha igazi lakhe ngiyakulibiza esandleni sakho. Kepha uma uxwayisa omubi ukuba ashiye indlela yakhe abuye kuyo angabuyi kodwa endleleni yakhe uyakufa ngenxa yobubi bakhe. Kepha wena uzikhululile wena ndodana yomuntu ngisho kuyo indlu yakwa-Israyeli uthi nisho kanje nithi impela iziphambeko zethu nezono zethu ziphezu kwethu siyonda ngenxa yazo pho siyakuphila kanjani na? Yisho kubo uthi uphila kwami isho inkosi uJehova angithokozi ngokufa komubi kuphela ngokubuya komubi endleleni yakhe aze aphile. Buyani ezindleleni zenu ezimbi. Niyakufelani na ndlu yakwa-Israyeli na? Uthi uNkulunkulu lapha kuverse 11 uthi yisho kubo uthi kuphila kwami isho inkosi uJehova angithokozi ngokufa komubi kuphela ngokubuya komubi endleleni yakhe aze aphile. uNkulunkulu ufuna abantu baphenduke akathokozi ngokufa kwethu ngokuba lento engishoyo nakhona futhi kwincwadi yaPetru yesibili sahluko 3 kusukela kuverse 9 ithi inkosi ayilibali ngesithembiso sayo njengalokhu abanye bathi kungukulibala kepha iyalibekezelela ingathandi ukuba kubhubhe namunye kodwa ukuba bonke beze kuphendukeni. Umusa njengoba kuthiwa uNkulunkulu luthando akushiwo ukuthi uNkulunkulu ke ngeke aze akufake esihogweni. Uma wena ungaphenduki mina kumsebenzi wami ukuthi ngikushumayeze ivangeli ngokuba kuthiwa uma ngingakuxwayisi nginazi iqiniso njengomuntu omlindi namanje sekumele ngikhulume iqiniso ngoba uma ngalikhuluma iqiniso ngizofa njengawe igazi lakho uzobuzwa kumina. Kepha uma ngikutshela indaba zakho zobubi wena ungafuna ukuphenduka mina ngidlalile indima yami wena igazi lakho sezandleni zakho alikho kumina ngoba mina ngidlalile indima yami. So uma kuthiwa phenduka wena ungafuna ukuphenduka ngokuba kusamnandi ukubhema kusamnandi ukufeba kusamnandi ukuntshontsha kusamnandi ukuqamba amanga kusamnandi ukukhipha izisu kusamnandi ukudaka utshwala kusamnandi ukuhlabela amadlozi igazi lakho sezandleni zakho alikho kumina mina ngiyakutshela indlela ekufanele uyihambe. Uthando lwaNkulunkulu ukuthi sikutshele ububi okungafanele ubenze ukuze wena usindiswe ngokuba uthi uNkulunkulu uthi lapha kwincwadi eluzana esibili kaPetru sahluko 9 sahluko 3 verse 9 uthi inkosi ayilibali ngesithembiso sayo njengalokhu abanye bathi kungukulibala kepha iyanibekezelela ingathandi ukuba kube ubhubhe namunye kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. Njengoba nangale kwincwadi yaHezekiya uthi ke akathokozi ngokubhubha kwabantu ababi kepha yebo isihogo siphambi kwakhe sakhiwe. Uthi into ukuthelo yami iphenjiwe phansi kobafileyo ngenxa yabantu abangezwa. So bonke abantu abafa bengamazi uJesu bengamamukelanga uJesu
indawo yabo isesihogweni. Abantu abaphilayo bengenayo uJesu bayiziboshwa lemhlabeni nangale ezulwini baboshiwe. Ingakho uJesu lapha kwincwadi kaJohane sahluko 20 uthi lokala phaya uverse 21 khona uJesu wabuye wathi kubo ukuthula makube kinina njengokuba noBaba engithume ukuthula makube kinina njengokuba uBaba engithume mina nami ngiyanithuma nina. Kwathi ukuba asho njalo wabaphephetha wathi kubo yamukelani umoya ongcwele enibathethelela izono zabo bathethelelwe nenibabamba ngazo babanjiwe. Wakela abapostoli bakhe uJesu ukuthi ke labo abavuma izono zabo bethethelelwe, uma mina ngikushumayela ivangeli wena ulamukela, mina ngiyakuthethelela izono zakho. Angena uNkulunkulu, kepha iBhayibheli lisho njalo lithi ke wathi kubona ke elibathethelela izono zabo bathethelelwe, kepha izono zabo ezingathethelelwanga into abangavumanga ivangeli, kepha labo abalamukelayo ivangeli bayathethelelwa, kepha labo abangalamukeli ivangeli baboshiwe. Ingakho ke uJesu mekhuluma noPeter lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 16 athi kuverse 18, noma ngizoqala ngithi lapha kuverse ngizoqala kuverse 18 ithi nami ke ngithi kuwe wena unguPetru, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, phezu kwaleli dwala ibandla elikaKristu. Phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango asehayidise awayakulihlula. Ngiyakukunika izahluthulelo zombuso wezulu. Oyakukubopha emhlabeni ngoba kuboshiwe nasezulwini, nalokho oyakukhulula emhlabeni ngoba kukhululiwe nasezulwini. Khona wabayala abafundi ukuba bangatsheli umuntu ukuthi nguye onguKristu, kepha lokhu ukukhuluma engakukhazimuliswa noma esekhazimulisiwe ngale kwincwadi kaJohane sahluko 20 from verse 21 ubatshela the same thing ukuthi manje ngiyanika kumoya engcwele, ukuthi ubanika yini lezahluthulelo lezi abathembise zona ngapha kwincwadi yaMathewu sahluko 16 from verse 18 uthi ke abantu abanomoya engcwele amasango asehayidise ngeke azaphumelele kubona, ngeke banqotshwe ukufa. Haleluya. Ngoba bona manje sebekhaviwe, uthi uJohane umbhaphatisi lapha kwincwadi kaMathewu sahluko 3 from verse 11 uthi mina nginibhaphathisa ngamanzi kube ngokuphenduka, kepha yena oza emva kwami unamandla kunami engingafanele ukuthwala izicathulo zakhe. Yena uza kunibhaphathisa ngomoya ongcwele nangomlilo, ombenge yakhe yokwela isesandleni sakhe. Uza kuhelelisisa isibuya sakhe, abuthele amabele enqolobaneni yakhe, kepha amakhoba uza kuwashisa ngomlilo ongacimekiyo. Uphethe uza kuhelelisisa isibuya sakhe, uthi imbenge yakhe yokwela isesandleni, ukuthi uzoqoqa ibandla lakhe. Abayizithelo, labo abanezithelo ezifanele eziphumayo ngaphakathi ezikhishwayo umoya oyingcwele, ibona labo abangamabele bazoqoqelwa enqolobaneni bahlale ngakuye. Bese kuthi labo abamakhoba bawukhula bona bese befakwa emlilweni ongacimekiyo.
uJesu ngokuba uthi uJohn uMbhaphathizi bekhuluma uthi lo zayo uza kunika umoya oyingcwele anifake nomlilo. So uma ke sesikhafu umoya oyingcwele sesikhafwe ngawo umlilo. Ingakho uSathane engakwazi ukufinyelela kubantwana bakaNkulunkulu. Uma bethembekile ke labehleli ngokuthembeka. Lapha uma bengathembekile bayi playground, bayinkundla yokudlalela uSathane, bezitshela bayakholwa, bezitshela bazongena izulu. Bengeke banuke ngenxa yokuthi ke babambelele esonweni. Bayatshelwa mihla namalanga ukuthi ayifuna lesono. Hlukana nesono. Yini isono sikuholela esihogweni siyakubopha sikwenza isigqila uthi uJesu kwincwadi yaJohane sahluko 8 from verse 21 athi khona waphinda wathi kubo ngiyamuka mina niyakungifuna nifele ezonweni zenu lapho ngiyakhona nina ngeke ningeze nina. Basebethi abaJuda imbali uyakuzibulala yini lokho ethi lapho ngiyakhona mina ningeze nina na. Wathi kubo nina ningabaphansi mina ngingowezulu, nina ningabaleli lizwe mina angingowaleli lizwe. Ngakho ke ngokuba uma ningakholwa ukuthi nginguye niza kufela ezonweni zenu. Basebethi kuye wena ungubani? Wathi kubo uJesu lokho enganitshela khona kwasekuqaleni. Nginezinto eziningi enginokuzikhuluma nokwahlulela ngani, kepha ongithumileyo uqinisile nami engikuzwa kuye ngikhuluma ezweni. Kabazanga ukuthi ukhuluma kubo ngoyise. Wayesethi uJesu nxa seniyiphakamisile indodana yomuntu khona ke nizakwazi ukuthi nginguye nokuthi angenzi lutho ngokwami, kodwa ngikhuluma lokhu njengokuba ubaba engifundisile ongithumileyo unami kangishiyanga ngedwa, ngokuba ngenza njalo okuthandeka kuye. Njalo fanele wenze okuthandeka kuNkulunkulu. Njengokuba uJesu esitshela ukuthi lowo amthumileyo wenza intando yakhe akukho azenzela khona. Nawe uma sowuhola umoya oyingcwele uthi ke uJesu nawe uzakwenza njalo lokho okufunwa umoya oyingcwele. Bese iqhubeke ithi lapha ku verse 30 esakhuluma lokho abaningi bakholwa kuye. Khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholiwe nguye uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili. Niyakulazi iqiniso neqiniso liyakunikhulula. Into letha umuntu kuJesu ukwamukela izwi liqiniso, umoya oyingcwele, umoya weqiniso, umoya wothando, ukhathalele wena ukuba ungabhubhi. Bese iqhubeke ithi bamphendula bathi sinzalo kaAbrahama thina asibonange sibe yizigqila zamuntu. Wena usho kanjani ukuthi nizakuba ngabakhululekileyo na? uJesu waphendula wathi ngiqinisile ngithi kini yilowo nalowo owenza isono uyisigqila sesono. Isigqila kambe asihlali phakade endlini, kepha indodana ihlala phakade. Ngakho ke uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululekile impela. Uma umuntu enza isono uyisigqila sesono, uyafeba, unenzondo, uqamba amanga, uyahleba, unenhliziyo embi, udaka utshwala, uyisigqila sesono. Isono siyabusa kwena. Awukwazi ukuthanda uNkulunkulu ngomlomo wakho kepha inhliziyo yakho ingenalo uthando lwakhe. Lokho kungukuba umzenzisi. So simele ukuthi sambule lezi zinto lezi ukuze sikuvezele ukuthi ke uma wena wenza izinto eziphambene nomgcwele wena uyisigqila sesono.
Ingakho ethi uJesu isigqila sihlala endlini kwaphakade. Asihlali endlini kwaphakade. Ngokuba sisigqila sesono. Isono asingene ezulwini. Ezulwini akungeni lutho olungcolile. Usho njalo lapho uPetro. Sahluko 3. Incwadi yesibili kaPetro. Lapha kwisahluko sesithathu. From verse 11. Njengokuba konke kuyakubhidlika kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu. Nibheka nilangazelela ukufika nosuku likaNkulunkulu ayakubhidlika ngalo amazulu ashe konke kushe kuncibilike amazulu ashe konke kushe kuncibilike na kepha siyalindela ngesithembiso sakhe amazulu amasha nomhlaba okukhona kuwo ukulunga uphela. Emazulwini amasha lemhlabeni, yabo lo mhlaba esiphila wona njengamanje. Siphila emhlabeni lapho khona umoya kaSathane ubusa inhliziyo zabantu. uSathane uyabusa kulomhlaba. Kepha inkosi sawuJesu, kepha linikelwe kulomoya wokungcola ngenxa yenkani. uSawuli wakhethwa wabekwa inkosi. Wanika umyalelo kwathi akahambe eAmaleki, Amaleki abulale konke angashiyi lutho. uSawuli nebutho lakhe bahamba bayobulala, bashiya inkosi yama-Amaleki. Bathatha lemfuyo, uthe ababulale yonke into ngoba ama-Amaleki akafuni uNkulunkulu, kufuneka egubhe konke okuhlangene nabo ngoba benza isenzo esibi ngesikhathi abantwana baka-Israyeli bephuma eGibhithe kubona. Ngakho-ke uNkulunkulu ufuna ukuziphindiselela. Kuthiwa ababulale konke kusukela enganeni ukuze kuyophume umuntu omdala nasemfuyweni yabo. Bangathathi lutho kubona. Bona bangabulala inkosi base bethatha nemfuyo bathi bathatha ekhethekileyo. uNkulunkulu wayesetshela uSamuel ukuthi ngiyazisola ngokuthi ke ngimkhetheleni uSawuli ngokuba manje inhliziyo yakhe iyaphenduka, usho ukuthi akafuni ukuzwa. Uma uSamuel esekhulekile ubusuku bonke ngakusasa mevuka ehambe yakuSawuli, uSawuli uza ngegugu lokuthi ke ukwenzela okufuna uNkulunkulu. Abuza uSamuel ukuthi ke pho yini ngezwe imisindo yezimbuzi nezimvu kanye nenkomo. Uthi hayi sithathe imfuyo ecebileyo buka sibuye nayo inkosi futhi. Akhala uSamuel ukuthi yini ebalekile kahle hle. Imhlatshelo uNkulunkulu ejabulelayo noma ukuzwa izwi lakhe. Bamphuca ubukhosi bakhe. Bamnikela kumoya omubi. Bamnika umoya omubi. Lo moya omubi obumhlupha ngaso sonke isikhathi. Kanjalo noAhabe. Bamthumelela abaprofeti uNkulunkulu abagcwalise ngomoya wenkohliso, bamnikele ekudukiseni ngokuba yini inkani. uFaro naye kwenzeka the same thing again. uNkulunkulu wayiqinisa inhliziyo yakhe ngenxa yokuthi yena uzibiza ngoNkulunkulu, yena uthi angeke aze athobele uNkulunkulu wakaIsrayeli. Njengoba bonke abantu engibaziyo abantu belo wethu uNkulunkulu wamaJuda namazulu noNkulunkulu wabo nokhokho babo anamadlozi abo, ngeke bathobele uNkulunkulu wamaJuda bona. Lo zinto lezo zikhulunywa kakhulu labantu abayizinyanga nabaprofeti bamanga abafuna ukujayisa iproject yabo ukuze ke bakwazi ukuzuza abantu babadukise bacebe bona abantu bebe esogweni. Njengoba nabantu abashembe besho the same thing. Bafundisa ngoNkulunkulu kepha simazi uNkulunkulu abafundisa ngaye ngokuba uJesu phela uNkulunkulu wethu esimkhonzayo. Bona bakhonza uShembe. uShembe akekho eBhayibhelini. Ekubeni baphatha leBhayibheli bafundisa ngalo kepha bakhetha imibhalo bazofundisa ngayo. Umuntu othi uyakholwa eBhayibhelini ukholwa kuJesu wenza into esho uJesu, ayisho uShembe. Ayisho umprofeti wakho. Sizwa izwi leBhayibheli. Ilona ekumele silizwe.
So umoya wenkohliso uyawunikwa ngenxa yani yongafuni ukuzithoba yokuba nenkani. Kepha uNkulunkulu uthi ngiyakuba nomusa kulabo engiyakuba nomusa kubona, ngibe nozwelo kulabo engiyakuba nozwelo kubona. Kepha impindiselelo ngeyami, ingakho singenakho ukuzilwela noma silwele uNkulunkulu, asilwele uNkulunkulu thina. Seshumayela ivangeli kuphela. Uma ungizingela ufuna ukungibulala, kufanele ngibaleke noma mengithola ngife, ngingafeli ukuthi ke athi ngilwele ukuphila kwami kwaNkulunkulu. Ngikutshelile ngathi noma ngabe umubi noma uthi incwadi lapha kwincwadi yaMathewu, ngifuna ukufundela, hallelujah Jesus. Incwadi yaMathewu sahluko 5 from verse 44. Ethi kepha mina ngithi kini, thandani izitha zenu, nibabusise abaniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele abanizingelayo, ukuba nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini, ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle, anise imvula phezu kwabalungileyo nabangalungile. Yayizindaba. So simelwe ukuthi sithande konke ngokuba uNkulunkulu luthando, ukuthi ungibulalele mina ukuthi ngishumayele ivangeli, wena uzolithatha libovu futhi impindiselo ngeyakhe. Mina nje ngivesele esetshenzisiwe ukuthi lenze umsebenzi kaNkulunkulu, likhiphe wena ukubili. Kepha uma unqaba, wena uboshiwe emhlabeni, nasezulwini uboshiwe, ulingile esitokisini. Umphefumulo wakho mawufa manje uyaphakathi ehayidlisi uma ungaphendukanga. Uyaphakathi ngokuba vele ufuphila. Ingakho incwadi yamesambulo lapha sahluko 20 ithi ngifuna ukukukhombisa. Ngiqale lapha kuJesu esitshela ukuthi yena kwincwadi yaJohane sahluko 11 ngiqale lapha ku verse 20. Ngizoqala from verse 21. Wayesethi uMatha kuJesu, Nkosi, uma ubukhona umnewethu engafanga, kepha ngiyazi nakalokhu ukuthi nokuba yini ongakucela uNkulunkulu uza kukunika khona. uJesu wathi kuye, umnewenu uza kuvuka. Hallelujah Jesus. uMatha wathi kuye, ngiyazi ukuthi uyakuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. uJesu wathi kuye, mina ngingukuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa wophila, nalowo ophila akholwe yimi kasoze afa naphakade. Uyakholwa yilokho na? Ubuza umuntu wesifazane uJesu. Uthi ungukuvuka yena, uyi-resurrection, ukuba uzovusa uLazarus, umuntu osefile insuku eziwu4 kuthiwa soyanikwa ngisho ukunuka. uMatha utshela ukuthi uJesu ukhuluma ngokuthi uyovuka egcineni kuphela komhlaba, kepha uJesu uthi no, ngikhuluma lokuvuka kwamanje, ngizokuvusa mina, ngikuvuka mina. Ingakho ke incwadi yesambulo lapha kwisahluko 20 verse 6 ithi, ubusisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala kulabo ukufa kwesibili akunamandla, kepha bayakuba ngabapristi bakaNkulunkulu nabakaKristu. Babusisiwe abavuswayo manje, abamukela uJesu ngoba uthi abaphila nabakholwa kuye abasoze bafa. Noma inyama ihlukana nomphefumulo, kepha bona bayaphila. Bese ithi lapha kuyona incwadi yesambulo sahluko 20 from verse 14 ithi, ukufa nehayidise kwaphonswa echibini lomlilo. Lokhu kungukufa kwesibili. Ichibi lomlilo uma ekhona ongafunyanwanga elotshiwe encwadini yokuphila waphonswa echibini lomlilo. So uma wena ungamamukela uJesu manje, ufile ukufa kokuqala,
Ukufa kwesibili lokho phakade bese uphoswa ecibini lomlilo esihogweni. Lapho khona kube khona ukukhala nokugedla kwamazinyo, umlilo wakhona ucimeki, izimpethu zakhona azifi. Uyobe ufuna amanzi, ufuna ukudla kungekho. Yini uboshiwe emhlabeni, wangafuna uqaqa. Uma sishumela leli vangeli, siletha izahluthulelo uJesu azithembisa kuPetro. Izona lezahluthulele esaba nazo, sifuna abantu esibavulela, abafuna ukuvulelwa, abakhalayo. Abanye bayenjoye badansa khona bebajiwa imoya yaSathane. Babona ukuthi kumnandi, bayabheka, bayaphuza utshwala, bayafeba, benza konke. Yini? Ba-enjoya impilo, bathi sidla ukusha bethu. Abantu besifazane bagqoka noma kanjani. Abafana balalana bodwa. Abafundisi bafushumayela amanga. Ababusi balelizwe babhizi baholela abantu ekufeni. Bathi abantu besifazane abaqhubeke benza ama-abortion, bathi abakhiphe izisu, bathi abahlele bangazali. Ubani wena ongitshela ukuthi umuntu kufanele angazali? uNkulunkulu usizalana nanje, wena uthi abantu abangazali, wena uphikisa umyalelo kaNkulunkulu. Angisho ukuthi ngipromoter noma ngikhuthaza ukuthi abantu bazale bengashadile. Awukwazi ukulala ungashadile. Nami ngangilala ngashadile, kepha namhlanje angisakwenzi lokho. Futhi ngeke ngiphinde ngikwenze ngokuba sengizinikele kuJesu. Ngimamkelile uJesu ukuba kuye yena ozobusa impilo yami, ingqondo yami sengithathe ingqondo yakhe. Amaphutha akekho bangwenzi, kepha ke angiphili ngamaphutha. Ngiphilela ukunxusa uJesu njalo ukuba kube uyena ozangiguqula ingqondo yami ibe yintsha. Ngokuba uthi lapha kwincwadi yamaRoma sahluko 12 from verse 1. Ngakho ke ngiyanincenga bazalwane, ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Lingalingisi lelizwe, kodwa niguqulwe isimo ngokwenza ibe yintsha ingqondo yenu. Umuntu omdala ufile, wafa ngesikhathi ngibhabhathiswa, ngesikhathi ngiphenduka ngifuna ukushiya izono zami, ngase ngimflathela umuntu omdala, kepha ube ngilandela. Ngithe bese ngithi ke ngiyamamukela uJesu, sengifaka ngaphansi kwamanzi ngibhabhathiswa, wafa lo muntu lo kade ngilandela enezono. Yaguqula indlela ingqondo yami. Ngegama likaJesu Kristu ngangena emanzini ngaphuma. Njengoba ithi ke incwadi yaseKorinte yesibili sahluko 5 verse 17 ithi kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okokuqala noma okwakuqala kudlulile, bheka sekuvele okusha. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba asibuyisane naye ngoKristu, wasinika inkonzo ekuKristu, wenza ukuba izwe libuyisane naye, engababaleli izono zabo noma iziphambeko zabo, ebeka kithi izwi lokubuyisana. Manje na-ke uma sokuKristu uyisidalwa esisha, kwenzeka kanjani ukuthi uyisidalwa esisha kepha usaluka izinto ekhanda uphumile olufakelwe zokufakela? Kwenzeka kanjani ukuthi uyisidalwa esisha kodwa manje wena usapenda umlomo? Kwenzeka kanjani ukuthi uyisidalwa esisha umuntu wesifazane ugunda inwele zakho? Kwenzeka kanjani ukuthi uyisidalwa esisha kodwa ulala ungashadile? Kwenzeka kanjani wena ukuthi uyisidalwa esisha kepha manje uyafeka, uyaphuza, uqamba amanga, ungumbulali? Wenza izikanuko zakho njengoba uJesu athi ke lapha kwincwadi kaJohane sengivala sahluko 8 verse 44 uthi
Nina ningabakayihlo uSathane nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Nina ningabakayihlo uSathane nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Yena wayengumbulali wabantu wasekuqaleni, akemi eqinisweni, ngokuba iqiniso lingekho kuye. Nxa ekhuluma amanga ukhuluma ngokwakhe, lokhu engumqambi manga noyise wawo. Indaba awukwazi ukuthi usilisiwe usabhizi uentertain inyama yakho, ufuna ukugqoka kahle uswenke ubukwe, usafuna ukuphuma uyojola, usafuna ukuyobhuka, usafuna ukubhuta umadlisa. Awukosindiswa wena, awukosindiswa wena. Dinga uJesu, dinga ukuthi uzithobe njengoba incwadi ithi ke zithobeni ngaphansi kwesandla sikaMoya Ingcwele ukuze aniphakamise ngosuku lokugcina. Ngokuba uma uziphakamisa wena uzokwehlisa, uyaphansi esihogweni bese kwehlisa yena. So njengoba ithi incwadi ke imfundiso ingumusa kaNkulunkulu ngoKristu, ukuze kungabi khona noyedwa ozoziqonga abe umthwala afuna ukuzibonga yena azikhukhumeze. No, umusa esunikiwe kuJesu, ukuba sonke sitholakala esiyizoni, sanikwa umusa ukuba sigezwe, sihlanjulule ingqondo zethu ziguqulwe, sikhishwe ezonweni, sigezwe ngamanzi egameni likaJesu Kristu. Ingakho eze emhlabeni uJesu uzokhulula thina. So manje phenduka ezonweni zakho njengoba incwadi kaPetru sahluko sesibili verse 38. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni, starting from verse 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda abazalwane, siyakwenza njani na? uPetru wayesethi, phendukani, yilowo nalowo abhabhathiswe. Wonke umuntu kufuneka aphenduke ezonweni zakhe mase ayabhabhathiswa. Ubhabhathiswa kanjani na? Kubani na? uPetru wayesethi, phendukani, yilowo nalowo abhabhathiswe. Nali igama kumele ubhabhathiswe kulona, egameni likaJesu Kristu. Ukho ukuthethelela kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Ongcwele, ngokuba isithembiso ngeseli esabantwana benu esaba bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi, wabayala wathi, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Ngakho ke manje njengoba ulizwa lelizwi, fanele uthathe isinqumo ukuthi wena ufuna ukuphilela abantu, uNkulunkulu noma uSathane, ufuna ukuya ezulwini noma ufuna esihogweni. Zikhethele wena. Bese uzikhethelile uma uphenduka ezonweni zakho, wena ufuna ukubhabhathiswa egameni likaJesu Kristu. Alikho elinye igama, noma ubhabhathiswa egameni likaJesu Kristu noma egameni leNkosi uJesu. Awuedi, awufaki lutho, awukhiphi lutho. Umuntu obhabhathiswa egameni likaJesu awubhabhathisiwe. Uma kwathiwa ke siyabhabhathisa egameni likaJesu, awubhabhathisiwe wena. iBhayibheli lithi egameni likaJesu Kristu. Uma kwathiwa ke egameni leNkosi uJesu Kristu, akushiwo ukuthi ke akubhabhathiswe egameni leNkosi uJesu Kristu, kuthiwa egameni likaJesu Kristu noma egameni leNkosi uJesu. Uma ubhabhathiswa wena egameni likayise, egameni lendodana kaMoya Ingcwele, awukakubhabhathiswa wena. Fanele ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu noma egameni leNkosi uJesu. Kukho ukuthethelwa kwezono zakho ukuze wamukelise isiphiwo sikaMoya Ingcwele. Iyona ndlela leyo kuphela ebhaliwe eBhayibhelini. Senza izinto njengoba iBhayibheli lisho, asenze izinto njengoba ke sicabanga noma sifisa. Senza lokhu okwenziwa abapostoli bekuthatha kuJesu. Waye wena wenza kwakho ubheke eceleni ongaqhamuki kuNkulunkulu. Ukhohlakele umoza njalo. Uphambana uphikisana nezwi lokuphila. Ngakho ke sibonge umusa kaNkulunkulu. Ngothando. Usuyothi ke ufuna ukubhabhathiswa, sophendukile ezonweni zakho. Wewe sosithinta kuyo inombolo njengoba sishilo escreenini nangasekuqaleni kwentshumayelo, noma ku-email address, noma unemibuzo ephathelene neBhayibheli. Siyayidinga imibuzo bazalwane, nisibuze imibuzo mayelana neBhayibheli, ukuze ke sokwazi ukuthi simphendule sivule ukuqonda nakwabanye. Noma ke ufuna ukuletha ubufakazi nakhona usithumele email noma ufonele.
Simbonga uNkulunkulu ngalesikhathi sibhale ngomkhuleko. Baba uNkulunkulu namandla egameni Jesu Kristu siyabonga. Umusa wakho nothando konke osenzele khona. uNkulunkulu sicela uthobise inhliziyo zethu. Singabi ngabaphakamela uNkulunkulu, singabi ngabasabayo. Sibe ngabantu abafuna wena, singasabi uSathane. Singajabulisi inyama uNkulunkulu, kepha masijabulise wena Moya Ingcwele. Sizithobe kuwe uNkulunkulu, sikhulule emoyeni obumnyama ngegama likaJesu Kristu. Namanje siyayibopha yonke imimoya engcolile uNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu. Sisho uNkulunkulu makuphakame wena. Makube nguwe kuphela uNkulunkulu odunyiswayo nobongwayo, ngokuba izibongo zonke ngezakho. Wena uNkulunkulu wakhele udumo lwakho njengoba isho imbhalo ukuthi wena wakhele inkazimulo yakho. Namanje ke uNkulunkulu sicela ukhazimule enhliziyweni zethu nasempilweni. Sikhulekela bonke uNkulunkulu abangakufinyelela eqinisweni ukuba naNkulunkulu kube nomusa kubona nozwelo. Ngoba uNkulunkulu lesikhathi siphila kusona isikhathi sokugcina, asazi ukuthi izobuya nini. Sicela uNkulunkulu ukuthi ngesikhathi ubuyele thina silungele kuba ngabantwana bakho ngokuphelele siwele. Sisho uNkulunkulu bona bonke abantu abezwa lelizwi malithinte inhliziyo zabo libe imbewu elizokhipha izithelo ezifanele ukuze abantu bangayibhujisweni. Sicela uNkulunkulu lifafazwe ke bonke abantu abalizwayo balisherishe nabantu abazwana nabo ukuze kusindiswe abantu bonke abafuna ukuphila okuphakade. Egameni likaJesu Kristu siyazicelela ngomusa nothando. Amen. Sibonge bazalwane umusa kaJesu, sithi uNkulunkulu aligcine aniphe amandla nokuqonda nifinyelele kulwazi iqiniso nize kuphendukeni ngomusa kaJesu. Amen.